Uhlukaniswa yini nomuntu onginikeza i-shelter osebenza kahle yini yabe inkinga? Eyi, into abayinkinga wasuka wafuthi wangishithela. Oh, wakuchithela. Ya, wangishithela. Ya. So, engishithelile ngathola ukuthi eyi manje Ukuchithela mhlampe emsebenzini yini? besebenza. Kodwa uchitha emsebenzini? No, wayechitha nje nomfundisi welokho ethi uya Hawu. enkonzweni. Hayi cha, izinto engizenzayo esontweni. Nencane yangazi. Ngiphinde ngibakwamukele embukelo we-Black Life TV IM uMlangeni uMagasela usidaba sithule. ULinda, oh my goodness. Ayizi manje usichaka nalo lebe enza le ithakazelo yabo ngikhumbuza ukuthi inyanga yamagugu le. So kubalekile ukuthi uzazi umuntu. Anyways, asikho lapho. uMlangeni uMagasela namhlanje nginesivakashi nginesihambeli enginaso. Ubhuti uyafunakala la uyi-130 namhlanje nje ngintila ngama-130 guys. Anyways, angifuni umosha isikhathi. Sawubona bhuti njani? Yebo njani sisi. Ngiyaphila. Ngicela ubingelele umbukelo we-Black Life TV bese uyazisho ukuthi uba igama lakho. Sanibona, mina nguMduduzi. Negama lami bangijwayele ngokuthi nguSipho. Oh, okay, ushozi. Yeah. Bhuti wami, right? Hayi ngi-right. Uyazi ukuthi ulethwe yini la ekhaya? Njobe usufakwa nje ama-mic esikhaleni. No, hayi bengisathi ngisazozwa nje kuwena sisi. Kodwa wasuvele nawe wabona lesi sidudla wathi ngoba kuyabanda kuvele ngihlale eduze kwaso. Ngabusabuza lutho. Anyways, I don't want to waste isikhathi. Namhlanje khona usisi okulethe la apparently. Okay. Khona umuntu wakwathanana naye before. Kodwa na wangawuvala kahle umnyango. Waphuma nje ungawuvalile. Wawumuntu obuyayo. Ngingasho khona ukuthi ukuthi seyiningi nje izinto ezenzakalayo empilweni. Yeah. Ngibambe ngiyeke into ey'njalo. Lento izona-ke iy'nkinga. Shama piece job nyana. Exactly. I-permanent noxoshwa yini kwi-permanent kodwa sikho-ke lapho sobe siyixoxe le engifuna ukwazi ubhuti ukuthi uba ukhulelephi just to confirm ukuthi lo muntu engihleli nayo yena ngempela lo odingakalayo. Oh, hayi mina mfethu nguSipho. Igama nje abangijwayele ngalo. 100. Ngikhulele endaweni yaseLovu. Nasemlazi-ke. Imlazi ngathi la ngazalwa khona. Okay. So la ngazalwa khona-ke. And then after ukuthi phela ngikhule nogogo emakhaya kuseLovu. Lapho-ke la ngaqala khona-ke ukuthi ngikhule nje eLovu. Kuthe nje ngama-age abo 10, 11, 12 ngaphindela khona komlazi into enjalo. Okay. Inkinganyana nje encane uyazi nama ngabe ungenabo abazali nje. Imindeni nje ney'nkinga zakhona. Abaqondile njenganalezo. So impilo yami upside down mhlambe ngagogo. Kodwa ngigxile kakhulu ugogo engasekho. Okay. Ngakhulela-ke emalokishini lapha eMlazi. Ngiyakuzwa Sipho mfethu. Angingasimoshi isikhathi esenze njani? Angithatha iy'ntambo ngiyiphose le kumfokaluqa. Mhlawumbe yena uzokwazi ukuthi ahlanganise nalo sisi ngoba mina ngifuna ukukhuluma kakhulu. Yabo leyo nto. Uyibonele wena lo sisi. Hopefully uzokwazi ukumchazela ukuthi yini umnyango ungawuvalanga ngci uzuhamba khona azokwazi ukuqhubela phambili empilo. Njengoba usizele embukelo we-Black Life TV echaza ubhuti i-background yakhe ukuthi uphuma kephi imvelaphi yakhe. Mina uMlangeni Magasela angithatha iy'ntambo ngiyise kubaba le ubaba uLuqa asitshele ukuthi ubaloza naye namhlanje. Ilabekashana kamenzi yaphuza umlazanga amevane nabendlondle noPhaphe Khanda yini le Black Life TV sibingelele kakhulu nibekelelo Kings Chaka kwaLuqa insizwa zethu Chaka sesha emponyelo mfoka amancinza kancane ayidedele intombi abesona ubhambatha imhlane amagola ngomalana nomunye indawo vakho ifilanga inhlikihlika nezinto ehlikizo amageda ngona simntubatuba untaba zakhe ehlele khophe nemhla zaphuma kwebanjani amahlombe abanzi ogijimela inkinga ethanga lutho ngenxusa labathele kanzima hayi ngani zakwethu September niyazi nani inyanga yethu uma uthi awuzazi ukuthi idloboni yomuntu ungangifaki lapho mina ngineyibongo ngumzulu angiyona insizwa yangale asidlule lapho asibingelele sabona sisi Njani? Yaphela. Ngiyaphila. Uzizwa unjani masihaya kanje unazo ibo? Nginazo. Awuthi qapho zimbalo. Ngizwe nje simbalwa nje ithakazele imbili. Kunomdayi uGasi uPhingoshe uMangamahle. Awu suka madoda ngithanda lethu amangamahle. Lethoba awuzile ngamanga la. Hayi Serious? Okay, zethuleke sizwe udaba lakho kungani la? Oh right kushithi la kunobhuti engimdingayo lana owangidukela ebengithandana naye so kushithi lo bhuti lo kahle kahle bengimthanda yabo kwanezimo ke engazazi angayishongo nami ngigcine ngazazanga engifisa ukuthi ngelinye ilanga mangimthola angitshele zona
kuthiwani avula isifuba. Oh yeah. Yabo angivulela isifuba because mina bengimthanda besiphathene kahle futhi bengakaze ngithole uthando ofana njengalolu yabo. Yeah, that is why ngiphatheke kabuhlungu ngicela nosizo lokuthi ningisize ukuthi ngikwazi ukumthola because ngiyafuna ukumsiza kodwa manje akafuni ukuvula isifuba sakhe angichazele kahle izi. Okay, uthi nithandanile kumnandi futhi ngoba ngikuzwa umention into ebhedayo ngayo. Beku right yonke into. But manje mayisehlala khona konqalephi konakala kahle between nina nobabili? Angazi mina ngenza ngalutho akukho engikwaziyo engakwenza uyena nje owavile wangikhombisa ukuthi ngazi ngasikonto engenzile wanyamalala so ngahamba ngambheka mangimbheka ngamthola weThekwini mangimthola indawo ahlala kuyona ngangayithanda kahle yena kusho ukuthi ubeyithanda ke kodwa indawo engekho right for ukuthi ahlale kuyona ngathi akabuye azohlala nami because mina nginayo indawo yokuhlalisa sohlala kahle sebe right hayi kwayikona ukuthi hayi engathi akathandi nganga understand ukuthi ngimenzeni for why kusho yena kahle into afocus akuyona ukuthi right la khona afuna isizo lwakho nokuhlala even though wena sobona ukuthi indawo ahlala kuyona ohlala umuntu ocorrect. Ngam-offerisha futhi usizo kodwa akazange azalithathe. Wakusho ukuthi yena ngokwakhe ubone ku-right la ehleli khona. Angazi kodwa akuyona indawo e-right mina ngokwami mawubuka. But quite obviously mangabe umuntu kade nizwana nahlukana kuba nemizuzu ohlahlala uyicabanga nawe mawumbuka nje lo muntu bumbuka njengomuntu onjani bumbuka impilo eqhubeka ayikho into obukhala ngayo other than lokho. Ubhuto right nje nasempilweni angaba right ngoba nomsebenzi okusebenza okwasebenza kahle nje right. Ukuthi konakalaphi mina ngasifuthi asihlukananga nje wa disappear. Wavele nje wanyamalala. Sure. All right. Angazi wengenza kwethu amadoda anyamalala izinsuku nangiyakhala udadewethu la uthi kunensizwa nje eyanyamalala namanje noma ekhuluma ngayo uyasmile bona ukuthi isekhona that thing uthi hey why right umuntu nje grand ophila kahle. Let's hope ke somthola sikhulume naye siza ukuthi ubhodi yini yamenza wanyamalala ngoba iyakhala intokazi ngaza kwethu papa yini for now so phinde sibonane isiqephu esilandelayo siza ukuthi mase sikhuluma naye ubhodi uzothini eyiphendulela ngokwakhe. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala 2 5 4 3 2 7 Nina bakashona kamenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlonhle noPhaphe Khanda kungayikuphi ngaphandle kweBlack Life TV sanamukele igama lami King Sqa ngwalapha yakaluqa ngaza kwethu kuyintokozo kakhulu ukuthi nibe kunye nathi subscribe ulike ucomment ucomment ivideo noyibukile Nkosi yami yaphelela ungacomment ehlokweni zabanye uhamba ukhuluma into engaphelele sivele sibonto Azange story. Hayi story. Hayi. How you doing? Sharp to crane. Ngabe ngidlala ngoNkulunkulu ngiyaphila. Yiko kuyabanda namhlanje. Ngiyabanda bra. Ngiyabanda wangempela umuntu asheshise ayobheka omakhelwane ba right. I'm joking. Awungitshela usibizile la Sipho ubhuti wami lo Sipho ngiyitholele yena mfethu akashozi manje sizosidonsa uthi uyasidinga ngala. Awusitshela ukuthi usibizeleni. Udaba nangu lokhuzana matha. All right. Okay right. Nangu lo muntu yamasa. Kade ngamgcina usishintshela kancane kodwa ngiyabuthi yena. Usishintshela kancane. Ngibona ngesibathi kade amgcina kodwa. Kole 13. Hayibo. Hayibo. Abantombazane voice. Hayi shame. Lalela simtholile ubhuti la ukuthi mhlawumbe uzobuza imibuzo obunayo ngaye. Ngamabomu nje ngicela urepeat same thing oyisho kimi to him ezokwazi ukuthola ukuthi inkinga ikephi ngoba nami bengingekho bexoxa. Ngicelile lana usibhekele wena because angazi ngakwenzani wayungibalekelwa ngafuna ukubuya sizohlala ndawonye because kade ngi-invite ukuthi uzohlala nami kodwa bonakala ngathi uthanda lokuhleli le ndawo uhleli kuyona engayithandi kodwa uyithandayo. Hayi ke ayikho inkinga etheni kodwa phela ke nawe ke uyazi nawe ukuthi mhlambe mangase nje ukukhumbuza lokho ngibuza ukuthi kuphi ekhaya bakini njengomuntu engimthanda phela ngifuna ukwazi kimi hayi ukuthi nje phela sisi hey inkinga
Ezino ngangitsheli zona. Wayengangitsheli zizonkinga. Yeah. Hey, engaqala nje ngikubikele kona kusho ukuthi indawo lo awuyichaza ukuthi siyohlala kuyona. Hey manje mina ngiphuma kuphi nempilo kwangitshela. Uma kudina impilo. Yeah. Awusheri ngapho nami leyo mpilo. Ngeke ngakuthi nje fahla kancane kwazi ukuthi phela ngiyindoda. Yeah. Ya ezinye izinto umuntu Indoda ineyimfihlo. ukungabi nje nako lo uba naloko nje. Yeah. Nganqena nje ukuthi ngilokho ngikuchazela isizathu sokuthi manje But ngingayi. I'm willing ukulalela. Angizwa. I'm willing ukulalela. Ya, yona inkinga yami ngoba ukuthi manje yabo indawo ohlala kuyona. Akuyona indawo engicabanga ukuthi mina bengizozizwa ngiyindoda enesithunzi kuyona. Ha. Hayi. Ngidlaleni. Nephela manje before ngithandane nawe yazi. Angikade ngihlala mina nomama nje ngathini ngangizwana naye. Endaweni yakhe. So kwaba nenkinga zokuthi manje angikwazi ukuzizwa ngiyindoda lapho. Yangempela ngoba phela indawo yakhe. Ngeke ngazame-ke nami ngendlela engakhula ngayo. Hayi. Yabona la. So nami hayi ngoba nganginenkinga nawe noma mhlawumbe engakuthandi. Ngabe ngabona nje ukuthi indlela engahlukumeza kangayo emoyeni sengithola lo muntu engangihlala naye engasangithathi njengomuntu yabo obalekile empilweni ngokuthi manje wakuyena nama-powers. Yabona leyo nto kuyena futhi osebenza kahle. Ne-income kuyeyakhe ithe xaxa kumina mina ngishanje lo maphistrophinyana. So manje ngacabanga ukuthi mangihamba manje ngiyohlala nawe lapha njengoba usho ukuthi unayo indawo e-right esingahlala kuyona. Ngabona ukuthi ngoba engathi manje sengirelaye kakhulu kuwena manje Ubalekela ukuba ukhambisa ngithela. Ngiyayibona lo. Awenze kanje bhuti wami sithe uxoxa vele mina nawe eqaleni. If you can take us through sesifuna ukwazi nje nosichaga khona nosisi ezokwazi nayo ukuthi Because nami angazi. Uhlukaniswa yini nomuntu onginikeza i-shelter osebenza kahle yini yabe inkinga? Into abayinkinga wasuka wafuthi wangishithela. Wakuchithela. Yeah, wangishithela. Yeah. So engishithelile ngathola ukuthi manje Ukuchithela emsebenzini? Besebenza. Kodwa uchitha emsebenzini? No, wayechitha nje nomfundisi walokho ethi yenkonzweni. Hayi cha, izinto engizenzayo esontweni. Ngincake angazi. Yabona-ke nawe iy'nkundla lezi zokuxhumana ziyaqhaza. Ifoni ihlala. Yeah. Thami ngingena ifoni nami ngake ngathi ukuthi ake ngithi ngibone efonini WhatsApp. Ngithola ukuthi hayi lama-message lawa yona abantu ngasengifuna lapho ngathola khona. Yo. Wasuwenze njani mfana? Uba kanjani ubudlelwane between you and nayo sisi ngaleso sikhathi? Ubudlelwane bami la baqala khona ukuba nenkinga. Bangathola ukuthi mhlambe njengoba ngijithela mhlampe ngoba mhlampe mina ngiyi-useless. Ngithola ukuthi futhi lo muntu umfundisi umbhishobhu webandla. Sagcina sesinengxabano njengasalawuleki. Ngena nama-physical abuse. From when? Sengiyaphuza manje. Naye aseyena umuntu engimbona nje lo kade ngimthanda wasekuqaleni. Usekuphoxile. Sengiphoxile kade ngimthemba sibizana kamnandi. Akusakulula ukuthi ngangimbiza ngoma. Manje angisekubona sisekho ma ngabona ukuthi le relationship ayisekho right. Uke wabuza uLokhuzana ngiyaxolisa ukuhlala emadevini. Uyakwabuza uLoqu ukuthi yena i-physical abuse iqhamuka kuba kuyena noma kuwena? No, iqhamuka kumina. Usudiniwe manje. Manje into engiyibona. And futhi la ngiyayibona ne-profile pic yalo muntu kulo. Yabuza ubani lo uthi hayi umngani wakhe. Umfundisi indlela akhuluma ngayo mina ngazi ukuthi umfundisi ukwazi ukubiza abazalwane ebhebhi. Hawu Hayi ngiyahlela kakhulu. Akabe bebesontaphi. Manje izo zonke izinto manje ubona ngishiya nje kusisi lo ngabona ukuthi manje mangihamba ngiyakohlala naye. Itrobe uzokuphinda le yanto. Ngiba naleso sithombe. Yeah. Manje ngabona ukuthi engcono nje
ashawa umoya nami ngihambe ngiyoyihlalela lapho manje angifuni ukubuyela kule mpilo leyana uqhamuka sengicasuke ngale ndlela yangihlukumeza. Kodwa mfowethu wena wake wamthanda yena-ke noma mhlampe wafika kuyena ujola nje waphela kuyajola. Wake wamthanda-ke sengifuna ukwazi leyo phathi-ke wake wamthanda ngoba kuyavela ukuthi ufike yena uney'bazi zakho kodwa engazazi but wagaxela kuzona. So sengifuna ukuthola ukuthi wake wamthanda-ke. Yabo phela mina ngindoda ngisenemizwa. Yeah. Natural nje ngiyamdinga umuntu wesifazane. Beside uthando. Beside uthando. So ngaleyo ndlela. Okay. So ungadingi nami ngisho njalo. So indlela engezwa ngifila ngayo after sethi ngiyohlala naye. Nangifuna ukucontrola futhi banamalungelo ngabona ukuthi sifuna ukulawula. Uzofika lapha ngilawule kuvuke lesasithombe. Yena akanankinga ngiyambona usise right decent. So nje angazi ukuthi into engayichaza ngithini nami. Look. Okay. Khona into engiyidiagnosayo la. Yeah, khuluma. Ave ngidiagnosana. Nice. Ubhuti uhethe umuntu esifazane oyedwa. Kodwa mase hethe lo muntu esifazane useshela usisi ajole naye. Usisi mase efuna ukusho udaba lokuthi yena abayohlala ndawonye bese triggerisheke ukuthi kwenzakalani ehlala umuntu esifazane. Kodwa manje ngibona ngathi khona into erongi. Phela mengasuka ekhaya ngoba usisi concern yakhe indawo ahlala kuyo. Wayengeke am-offerishe sisi ngikhuluma iphutha. Wazom-offerishe ehlala kuphi? Ingoba ehlala kule ndawo ahlala yona ufuna ukumshintsha. So ngifuna ukwazi ukuthi ekhaya kona bhuti isimo sasikanjani growing up. Ubuza mhlambe Background la uphuma khona. Wakhulisa umama was there, ubaba wayekhona, ukhulisa ugogo, yabo. Yabo mina nje mungangibuza ngoma noma mhlambe ubaba. Abantu labo ngingavuzanga ngibonde nabo since. Okay. Cool. Okay. Isengane. Ngibondanga kakhulukazi uma ubaleke kakhulu kunobaba. So uma ke nje azange ngikhumbule nje uma ngithanda mhlambe ngithengela noma ianda noma iskipa kuthiwa sami yabo. So nje inhliziyo yami kusukela lapho. Angiboni ukuthi mhlambe ngabuye ngiye ekhaya. Ngayokwenzani? Buza. Umbuzo wami la ngiyeza ukuthi uthi waba nenkinga noma wakho umuntu wesifazane ne? Waphinda wahlukunyezwa nomuntu wesifazane. So abantu besifazane futhi ngamanye amazwi awusabathandi. Phela usuku lonto nje imizwa. So I'm one of my victims ago satisfy imizwa yakho. No, hayi ngoba ngingabathanda abantu besifazane. Njengoba uthi ngisatisfy imizwa i-affectami. Uthe njengomuntu wesilisa phela ngikulalele. Uze ngeke ngakulaleli. Ngiyeza lapho. Okay. Wena ukhulumela wena noma ukhulumela? Khulumela mina ngikubizile la njengomuntu ebengitshela ukuthi mhlawumbe siyathandana. Ngifuna ukukusiza. So engazi ukuthi i-waste of time la. Nanokuthi why wakhetha i-shelter wala yena. Ushozi ngokumuzwa kwami. Hayi ukuthi inkinga usisa kamthandi. Unama triggers. Uma uphila nama triggers into esimilar to what has happened before. Iyakupush. Yena uyakuthanda mhlawumbe eqala vele waba attracted kunamanga bhuti wami uncorrect. Waba attracted approach. But manje inkinga iqala la ekuthenini wena usufuna ukuthi ayohlala espacing sakho. He got triggered wathi ayi ngeke ngiphinde ngiphile lo mpilo ngoba ucontrol uphethe umuntu esifazane. Kwenzeka kanje uzomgangela nawe njengoba enza unesi. So enye into engifuna ukuyibuka la Mlangeni leyo ukuthi njengoba echaza ubhuti uchaza history yakhe nobudlelwane bakhe nosisi ufuna ukuthola izimpendulo ukuthi yena should be victim na. So awumphendule lapho. Awumphendule lapho ke sithanda. Uyi victim na yokuthi ufuna ukunelisa imizwa as umuntu wesilisa kuphela. No, hayi angimthole victim. Nakancane. So umuntu oyi victim even ngemuva mina. Yabo. So manje nganqena ukuthi mina angimazi ngaphakathi lakhe ukuthi ngimfice vele sekhulile. Yayibona nonto. So kusuka kwami ngihamba ngiyohlala naye lapha ya. Angazi okuzokwenzeka ngakusasa ngoba niyazi ukuthi uthando yes. So hayi ngoba nginenkinga anginankinga. But why awumthembanga kuthene uhlale naye ngoba awukamazi kahle in and out.
Kwakunzima ukuthi ungavuma sisuyayizwa le part ukuthi kuyena kwakunzima ukuthi angavuma uzohlala nawe ngoba usasuka endaweni ekanjani yokuthi vele uneyinkinga lapha nalapha eyithinta umuntu wesifazane avume ukuyohlala naye wagcina esemlawula wayebona ukuthi nawe uzomlawula. How do you feel about that ukulawula umuntu wesilisa wawunayo into ekanjalo? Yazi babuluqa. Yes. Ubaba wami ngikhuliswa ubaba mina. Sure. Umuntu wesilisa. So ubaba wami wayehleze nento ukuthi wayekholelwa kumina ayihlezi ithi ngihlakaniphile. Sure. Ekuthathela esikoleni kodwa nakho lokho at that time. Wayehlezi ithi ngihlakaniphile ethi ngizoba ingozi. Into efanele yenzeke kufanele mengiqeda umatric ngisheshe ngithola umuntu engizothandana naye. Because umuntu wesifazane once wangaphezulu komuntu wesilisa automatically he becomes bossy even if usuke engathandi. Ngoba umsebenzi womuntu wesilisa ukuprovide. So when you are failing and it becomes when a wife or a woman becomes a provide, wena usuke sekuphucile amandla akho. Iyona into angifundisa yona. I was very young at that time. Nanga understand wathi uma mina ngingangashada ngisamncane ngakabi because once nganento eningi engikwazi inature yami already ngiyazazi ukuthi ukuba so umuntu wesilisa ngengikwazi ukusubmit again. So now futhi bakhona abantwana bakho ke nje? Yebo nginabo sebekhulile. Banengaminyaka ngicabanga. Qala from 1992. Yeah. 32 years. Yes. Second born in 1995. Baningi. Yo. So since uhlala kanje bayakubheka bathini na ukuthini kuwena? Ubudlelwane. Mawucabanga ubudlelwane bakho nabo. Yeah, abantwana bami nginabo ubudlelwane nabo. Siyaxhumana ngocingo. Even though angizizwa ngubaba ophelele. Yeah. Ngenkinga ke zasekhaya ngikhula ngikwazanga kuba ne responsibility efanele nezokhombisa ukuthi cha ngubaba ngiyashaya. So ngoba abantwana bami ngiyabathanda nabo bayangithanda. Akupheli ukuthi ubaba wethu. Sure. Kodwa ngihlale nabo bakhulisiwe. Ngenkinga nabo futhi ngicabanga ukuthi ba understand impilo ukuthi ngoba njani. lo muntu omdala ekambuza uthi hawu baba wena noma nogogo ushuma. So ngibe namahloni ukuthi hey mntanami ngizothi uma kwenzakalayo ngoba phela uma zange esibhonda ngikhale nokumvakashela ngoba yes akunamsebenzi ukumvakashela. Impilo like a stranger nje mangifikile ngihlale ngonqe lapha. So baba wena wa disappointed kanje from ukhula uma engabe iphathi empilweni yakho. So konke lokhu uyayizamela nakho sebephinde bekugila le ingozi engiqiwa ntwana. And estoreni sakho kuyavela uthi ke waba nokuphazamiseka ngokwezempilo wabamba amatoho eMpumalanga wabuya back to KZN. Onke leyo nto le yenze kuphi lokhu uzokulimala kuwena nje empilweni general? Yabo since nje sengiqale nginokubona ukuthi there is something nje qala kwama treatment into enjalo kwangenza ngingasathanda nje ukuxhumana futhi ngibuyele ekhaya ngoba phela ekhaya kaze bakube nomsebenzi ekhaya. Ngaphelelwa nawe ukuthi nje ngibe nothando nje sengithandana nomuntu ngithi hayi impela senginemamazi sengihleli ngizobaba nami naye wenza kanje manje that's why nje ngagcina sengihlalela lapha eDorobheni noma ikuphi angisena ndaba. And kuyavela ukuthi lapha ninama characters angafani. Yiphi into wawela kuyona ukuhlala ehome othi ngisengihlala ehome ngafunda lokhu nalokhu ehlanganisa nobugebengu kanje? Yabona nje sengihlalela lapha ya ngakhomitha kuma criminals. Ngenza shoplifting. Okay. Naye futhi angangikhokhela sengiyaboshwa la ngiyajele. Leyo nto ngiqeda futhi nokuthi ngizizwe ngiyindoda. Ngibona leyo nto into efana nalezi yangihlukumeza kwayimina. Ngangiboshiwe futhi hayi angeke ontshontsha lapha ngoba ingenxa nje yesimo sempilo. Ubani lo wawufuna ukumprove noma umprovela ukuthi you can still do it asikhathi untshontshe osengqondweni yakho? Because I feel like everyone manga benza into wrong suke ufuna uprove point to abantu abathini. Yabona nje ngangifuna ukuyiprove myself ngithole ngathi nginemali ephaketheni. Ngiyiprove ngoba ngiyathanda phela nokuthi ngathi ngingaswela ngiprove-ke nakubona osisi laba ngingane ngiyamthanda akangibone nami ngiswenkeki. Naku-ke ngisathi ngiyayiprove
Hawu mina lapha ejele. Wahlala isikhathi esinganani ejele? About 6 months. Yeah, awuphindanga wacabanga ukwenza into kanjalo after that. Ngabuka nje ama-consequences akhona Yeah. ejele. Ngathola ukuthi manje ngiyaphuma ejele futhi anginalutho. Yeah. Futhi if uqhubeka ngiyontshontsa lapha. Yabo. Ngazama-ke manje nginokuthi ngenza ndlela uma-piece job nyana, iy'khantele. Lento eyenza ukuthi ngivele ngisuke nje eduze kwama sister. Hhayi ngoba naye futhi ngingamthandi. Ngangibona ukuthi izobuka yonke lento mhlampe igcine simenza azifile sengazi ukuthi akayena umuntu wesifazane. Ngathi nje angcono nje say-early. Ushaya. Ngiyihlalile. Sesiyamuzwa. You take it. Uyamxolela nje usuzwe lonke udaba lakhe abawuthi ulimele umuntu wesilisa. Noma ngabe muhlala naye mezokulimeza nawe. Noma kuthiwa wavuma uhlale nawe uzolimala. Kunzima ukuhlala nomuntu olimele. Shuthi ngezinye indlela ubhuti wazama uprotector wena. Yabo. Ngokuthi asuke eduze while wena ukubona ngathi kukulimaza. Kanti kwakungcono kuyena angakulimaza seduze ungcono ulinyazwa ukuthi wahamba kunothi ulinyazwa ukuthi ukhona kodwa ukushaya ngelonda ze past yakhe ongahlangene nazo wena. Uyayibona leyo. So sizama la ngayo yonke indlela mlangeni ukuthi abantu besilisa labesifazana kube nobudlelwane. I-country yazi ukuthi as much as amacala e-GBV ekhona akusona wonke umuntu wesilisa owenza into ngenhloso uyadinga ukunikwa indlebe alalelwe ukuthi wayenza ukuthi nokuthi bese ke jeziswa phe kwento sanivele nixoxile neza ukuthi kodwa ke isizathu kwakuwukuthi nokuthi uselashwe entweni ukuze sizokwazi ukuyiqeda le GBV iphele straight. Kungathi namhlanje uboshe umuntu kusasa uyabuya wenza into efanayo. Ahlale phansi sikhulume nomenzi wento sizwe iyona into esingayo. Abantu besilisa balimele. Sure. And ngiyathandaza ukuthi wonke umuntu wesilisa okhona nombukelo okhona ekhaya. If uyazizwa ukuthi ulimela musukulinda hamba ufuna usizo and heal. Ungangeni kwenye relationship ngoba umosha omunye umuntu futhi esifazane. Yeah, understand. And now ulebe uyimosha ngoba ugcina usu decide ukuyohlala endaweni engekho right ngenxa ukuthi kunama expectations vele from abantu besilisa bese nabo beyicindezela ngama expectations abanye abantu kubona. Kanjalo mfethu mhlawumbe elakho lokugcina kubantu bekwazi ukuthi mhlawumbe uma befuna ukukusiza udinga usizo olunjani uke wasebenza uyasho njengamanje awudinga umsebenzi yini nani ocapable ukuyenza abangathi uma bekufonela bakuthola kuyona just ukubanika inamba naleyo ngazo. Mina mfethu into engikwazi ukuyenza nje ngathi nje ngiyona electrician welding angasebenza ezidimeleni. Ningi nje njengokufixa izinto ama-fridge into enjalo ezingi-electrician. Enjalo ngikwazi ukuzenza. I have no more experience welding. Ugesi-ke njalo. Uma endlini yakho ngikuchuphele wona ngize ngiqale. Uma bekufunda abantu bakuthola kephi bhuti wami? Inamba yami it's 079 40 84 another 84 and 5. Siyabonga. Tholakala nje ngocingo kuphela. Ngitholakala nje ngocingo kuphela. Kodwa ngiyafisa ukuthi nixolelane phela uxolise kusisi for ungamtshela iqiniso nawe sisi umxolele find it in your heart ukuthi umxolele and umyeke ahila azabe right ungamsondeza eduze wakho uzoyenza umonakalo omkhulu from everything asesichazele yona. Yes. Hayi ngingakusho mina ngathi nje hayi manje angixolele futhi anginankinga. Yeah. Sesingaxoxa nje naye ngasese. Yeah. Ngibona ngasese mfowethu. Hayi kulungile sesuthe. Yeah mama. No. Yeah. Ubungalwi naye. No whether you. Uyajola manje mama? Wena. Hey, mfethu asiyasimoshisa isikhathi. Please do the right thing. Masizeni laphayana ngokushare ama comments. Bebethola ithuba nabazokwazi ukuyobheka ukuthi yiluphi usizo enifile kanale enifuna ukubasiza ngalo. Kodwa thina Blanket Makasela noBabuluka sicabanga ukuhamba bafethu. Make sure you do like, subscribe and share. We love you. Bye bye. Is there black